ngibingelele nabalaleli emakhaya. Obingelela usicela mfana kaDlamini emsinga amachunini ngakho besikhabela esigodini sakade ngamanje. Bacela sebegezela kamaqeda afaka ukuthi umhlanganiso ngaphakathi endlini zomsakazo wena. Ayu, akwahloko matha phumani nango. Hey, phumani. Omama bathatha amabhayi abo bathi kwagaqa la madoda. Kodwa ke usivakashele namhlanje. Into ethi national anthem ngocabangiswa yini? Wawazi uthanda umhlaba wonke. Ngoba national anthem ya wonke umuntu uyayikhathaza mungayazi. Umlayezo wengoma umthetho wakhona ngirefer as national anthem baningi abantu abayiculayo kodwa abangawazi amagama ukuthi asho ukuthini. Ngiyabona nje lapha sifike esibhunwini lapho abantu balandela nje ukuthi kuthiwani kodwa ukuthi kuchaza ukuthini abazi. So ingakho ngithi ngoba uthi uyangithanda uyazini kusho ukuthini lokho. Blofa onseyemela deep defana uthea iyo le. Yeah. Ngasengicathi mhlawumbe ngishe wrong yini. So abantu abaningi abayazi uchaza ukuthini. Iyona ikhala amankankane le phezulu ama-France akhala le phezulu Vati se yabona emeli konke kuyahlangana. Manje kuqale nini? Awucula i-album yokuqala ephume ngo-2015. La khona bengisewusicebi engakabi ngosamagcokama. Album yokuqala ihlelo sithi Parcel. Abengithanda indaba. Ukushintsha kwakhona ke kwaba ukuthi ke kumele siqhamuke ne-strategy esisha sokuthi marketing strategy entsha yokuthi sikwazi ukuthi ingoma ngoba ikhona sifake ebantwini ngendlela yokuthi abantu kufuna benake mabe sesifikile ukuthi ubani lo muntu into kwempela yenzeka ngoba album yokuqala njengayikhipha ngosamagcokama kulapho okwaqala khona uba noshintsho olukhulu ukuthi abantu beqala ukunaka ukuthi nanga umuntu ababade bengamnakile ngalesa sikhathi. Ayisashaya istrategy yasizwe. Hayi kwasebenza kakhulu. Manje wena vele unabantu abakulandelayo nawe ubumlandeli kwenzeka. Angiphume esikoleni nje ngane emculweni angazi ngigide angazi ngibe umlandeli but umculo kwebe ngiwuthanda wonke. Mama kwenziwa nje into imicimbi esikoleni. Yebo. Bewulandwa. Bengilide isicathamiya. Kusiphi isikole? Ngifunde eSibumba eMsinga. eSibumba primary yami ngifunde eMethoni eSibumba. Ngaphinde ngafunda ifundo okuhle ngase ngisuka lapha ngofunda eMalvin High School eseGoli. Yebo. Sewushaya isingisi lapho. Sengishaya isingisi lapho. Sengifunda nabelungu. Kodwa manje ukuthi Nkosi yamagcoka manje uyaswenka vele ngiyayibonela. Ukoti into yakho. Awukeza sebegezile njengoba lisho igama. Bathi begezile bese ufike kubonakale. Hayi kunjalo. Washintsha thayi ngesibona isicathamela sengifuna ukungena kumaskandi manje. Wabuye eGoli noma uqale khona seGoli noma usesegoli namanje. Isiginci nje ngishaye ngiqala ukusifunda ngisesemakhaya ngifunda high school. Ngaze nganywa ngezeGoli ngafike eGoli ngahlangana no producer wami lo engisebenza naye namanje uthisha wakamchunu eMpangeni. Awase ngicija nje kakhulu ukuthi isiginci ngisijwayele impela ukuthi noma sengirecorda ngikwazi ukuthi ngidlalele. Ngayidlalela albumini yokuqala until kuze kube manje nje ngaqala ngidlalela isiginci. So impela ngiqale nje ngisesesikoleni. Ayi kusho uzwaba kuleya level ukuthi umaskandi uhlukanisa nangokuthi uyayidlalela yini noma uyadlalela phela kudala ngithi yabona nje njengoba siya ku-30 kaNovemba nje kulapho abantu besibona sikhala bukhoma so yibona abakuthanda kakhulu. Uyincinze lalela manje sithi halala kona sizwile usuqokiwe kumasama kwi-best maskandi album. Kunjalo nje ngigqoke namanye ama-album awu5 nge-album yona le national anthem. Hayi wena usumisele lapho ukucijisa ukotini akuvotwa kule category akuvodwa. Okay. Kusho ukuthi nje kuba isinqumo samasama kodwa siyathemba ukuthi kukhona kohlangana. Ngoba